Yeah. Ngeke ngathembisa ke la izolo ukuthi ngizoshare istory namhlanje sami nalensizwa yakaMagwaza. Hayi umuntu aphilile kahle. Alright. Yabona bafethu uma ngisuke ngempela umuntu ngumgarantela ngithi mina hayi yazi asingayi lapha ngoba kuzolimaleka ndoda amadoda athi yena umuntu hayi yena unayo yonke into uhlomile uselilandele kahle udabala lezi zinto waze walihlomela. Hayi ngithi mina ikulungileke kayikho inkinga yakhe ngoba phela abantu banenkani yabo umuntu encenga uzuvume mala ke ngixoxela into sike sahamba nenye insizwa yakaMagwaza esikhathini esingesingakanani nje la ensukwini. Insizwa yakaMagwaza lena ke cha ingithembisa ukuthi yona inayo into ekwazi ukubamba izipokwe inokunderstanda ukuthi ihashi alizwani nesipokwe futhi liyakwazi ukuxosha izipokwe. Athi kuMagwaza no uzosebenzisa inqina lehashi umhlwenga wehashi lezino leli laphezulu ehashini isikhumba kanye nomhlathi yabona imhlathi le yehashi. Ngithi mina awuMagwaza ziyasebenza lezi zinto athi uzoyibona mfowethu ezoqhasha izipokwe zime kude lapha bese sikwazi ukucosha singakucosha ukuze ukwazi umuntu eqala impilo phela impilo inzima. Ngithi mina cha Magwaza ngoba kade uyisho lento yakho nabangani bakho bayakuvumela ake sahambe. Yimi uMagwaza uNcobo lenye insizwa yakaSihlangu su4. Hey sinikeleke noMagwaza phezulu emgedeni le vele singayi kude siye kuona lo la eduze la uma uqeda uphuma eFrayed uthi uyodlula ngasezungeni nomgedo sentabeni phezulu lapha lo owashisa indoda ngaze ngayishaya ngopitsi ukuze icishe umlilo. Hayi sifike ke noMagwaza ifike kuMagwaza ke uyiphethe imhlathi le mbongolo neyinwedlana lezi ezomhlwenga isikhumba lesi sinomhlwenga naso isikhumba sehashi namanqine ehashi waphethe uphethe 4 amanqine ehashi aomile kodwa yabona ukuthi into eyomile. Hayi afike kuMagwaza singene ngaphakathi emgedeni bese ngimkhombisa bese ngima mina la safike sama khona nalensizwa le abayivuthela ngomlilo. Efika uMagwaza ndlala isikhumba sehashi esindlala isikhumba lesi kodwa engasibhekisi kanje asibhekisa uboya bube ngaphezulu asibhekise phansi yabo bese beka imhlathi la ibeka imhlathi ngala bese beka inseki lezi likuza zehashi ezibeke zibo 4. Hayi uthe nje uMagwaza esenza leyo nto kuvele kucaca ukuthi la kuzonyiwa kuvele kwehla amanzi la avela abe impophomo amanzi ade engekho la ngasemabhodweni avele ehlela amanzi ehlele kona amabhodo phezulu engivele ngibona ukuthi no ziyakhala uNcobo evele uNcobo ebaleke uSihlangu ehlehla zoma emva kwami. Yazi uMagwaza ushunqise mhlawumbe isikhathi esingango let's say 20 seconds eshunqise ekhuluma ethi ayihamba imoya emibi kwavele kwavuka leli hashi leli afike kwavuka leli hashi afike nalo lavela phila uthetha lahlala empumulweni la nezinyo emva lapho angibazi sabona ukwenzakaleni kuvele kwagcwala inkungu emgedeni kahlaba ngejubane noSihlangu emva kwami
uma siphuma ngaphakathi uphatha ubukhetheni siyamuswa ngaphakathi eyakasakhali shuthi yasha imiyekile la yazi uMakwasa uphumela imhuduli yashi uphumela imhuduli yashi washayeka etsheni waphuka ingalo lamdonsa ngayo sebamile abantu lapho babukele sansi lapho shunqintula lapha emgedeni yeyo bafowethu bengiqala ukubona iyasha nolaka kanje yabona lela senselela lingijaha kodwa abone elikaMagwaza afike nalo hayi ukuthi yinto eqhamuke kuvukelele lesikhumbeni sakhe lela afike nalo lahlala la ngesinyo ikhala belenge side hey bengiqala ukubona lento abona ibox omkhethe ngehlonipha manje mina into engixaka ukuthi kuvuka leli la bengaloni yashi bekuyisikhumba namanqina nje nomhlathi kodwa kuvuke kwayiyashi lavuka lama ngenyawo wathi uyamemeza lahlala kuyena ngesinyo la ikhona wahayise kwaduma imkhethe ayekwe bafana keke ayekwe ngizazi uyaje sibhedlela ngomqalazi ukuthi ujani eyiteke ibonile ikhona bafowethu lezi ipokwe ikhona manje usanga uyakhala uthe yakuzona ipokwe lezi